Sanibonani babukeli kuphi na kuphi la nibukela khona le video. Kanti ke uma ngokuthi ngokuqala ungijoine kuleli khasi, igama lami ngingisibonga konke wakandwandwe. Namhlanje ngizokhuluma ngezithandane ezibophe ifindo lazo lasofa silahlane zineminyaka e16. Kanti ke lesenzo sishiya abantu abaningi bemangele futhi benemibuzo. Kuyinto bejwayelekile ukwenzeka ezikhathini zaphambilini ngezikhathi zobaba nomama bethu ukuthi abantu bebophe ifindo labo lasofa silahlane bekulesigaba sempilo. Uhlelo olubonakala kumabona kude Isencane Lengane oluveze zona lezithandani lushiya abantu abaningi benyukubele noma bedumelo ngesini thizeni ebonakala ivela kulo loluhlelo. Inyukubalisa inhliziyo zabantu abaningi indaba yeshidi emshadweni kaSiyacela noThando Dlamuka ohlelweni Isencane Lengane. Uyise kaSiyacela ufune ukubona ishidi elinegazi eliphume benza ucansi behlangana kokuqala. Ukuthi ngempela uThando ubelitshitshi noma cha. Leli shidi livezelwe izwe lonke. Inqwaba isamangele ngenxa yalo senzo lesi sika baba uDlamuka efuna ukubona ishidi ngempela ukuthi ngabe umalokazana wakhe ulitshitshi ngempelani. Kanti ke izinkundleni zokuxhumana abantu abaningi basigxekile isendlo sika baba uDlamuka ukuthi ishidi leli ngokwesintu intombi mayizohlangana nomuntu wesilisa emva kokuba sebeshadile kuyaye kubekwe ishidi empedeni elimhlophe ukuba nobufakazi ukuthi ngempela umuntu wesifazane usuke esaseyitshitshi ngempela yini usaseyintombi nto noma usuke nje edlala ngabantu. So kusuke kufuna ukuqinisekiswa ukuthi ngempela lowo muntu usuke eyintombi nto. Ubaba uDlamuka yena ke ufunile ukulibona ishidi lavezwa kumabona kude livezelwa izwe lonke. Abantu abaningi bayasigxeka leso senzo bathi kungani akhethe ukuziveza leli shidi leli alivezele izwe lonke. Kungani angazibukelanga yena ngokwakhe masithe qede kungavezelwa abantu babona ngazi ukuthi into eyihlazo bayithatha njengento eyihlazo abantu ukuthi indaba yaleli shidi ivezwe kumabona kude. So mina ngifuna ukuzwa ke uvo lakho, ungaya ku-comment section ushiye na uvo lwakho ukuthi ucabanga ukuthi isenzo sika baba uDlamuka ukuvumela ukuthi ishidi libonakale kumabona kude sibe right noma sinokuhlambalaza phakathi. Ake ngizwe ngawe. Asili kuma comment section siya just nje siya engage asebenzisa amagama acwasayo asebenzise inhlamba siba nje friendly and polite. Ngiyabonga kakhulu for viewing this video. Asiphinde sihlangane evidweni elandelayo.